Manje ke ziningi izinto ezisuke zibalekile komunye umuntu zingabalekile kodwa komunye umuntu. Zibe inkulu kwabanye abantu, zibe incane kuwena. Zibe inkulu kuwena kodwa zibe incane kwabanye abantu. Kunezinto omunye umuntu uyathi mayezibona ezenzelwa uNkulunkulu. Uyena lezi zinto zibe inkulu nje kakhulu kodwa kwabanye abantu zibe incane kakhulu. Uma ngabe sibuka nendaba nje amadoda lawa amathathu Meshach no Abednego no Shadrach, yabona kwakuyi-TKZ yangalezi ayikhathi ngoba emathathu nalamadoda futhi nakwi-TKZ ngathiwa kunabantu abathathu. Asikho-ke kodwa la madoda mawuthi uyezwa indaba yawo abona noma ezwa kulungiswa indaba yawo ukuthi ayothathwa ayofakwa esithandweni somlilo. Asibona futhi naso isithando somlilo sibaso. Kodwa lokho akwakhathazanga wona ngoba yazi into eyodwa ukuthi azongena esithandweni somlilo lokho kugarantekile. Kodwa into egarante ngayo ukuthi ukhona uNkulunkulu abamkhonzayo ozongena nabo esithandweni somlilo, abasindise kuso isithando somlilo. Uma ethanda futhi angabasindisi kuso isithando somlilo. Asethi-ke la madoda noma engena kusindisa kuso isithando somlilo uyaqhubeka kodwa abe uNkulunkulu kithi. Akuyona-ke inhlanhla eyandele nombani leyo. Abanye abantu bathi ngokubona bembethwe lusizi baxakeke, baswele imisebenzi, baswele iy'ngane, baswele izinto zonke, ebese beqala beyithuka inkosi yamaNazaretha. Bethi kwakuwuNkulunkulu wani khona lokhu wokuthi sihlupheke kangaka sithi sikhonza yena? KwakuwuNkulunkulu wani wona lo esothi sikhonza yena sihlupheke thina, kuze kuhlupheke ngisho ney'ngane zethu, kuze kuhlupheke nabazukulu bethu? uNkulunkulu onjani lona ongasinikeza ingcebo? Bakhohlwe nje abantu ukuthi indaba kaNkulunkulu ayiphelele ngalokho ukuthi mhlawumbe unikezwe zonke izinto lezi ezikhona ngaphansi komthunzi welanga. Ngaba kubantu bese kuphenduka njengazuthi iyona nkolo indaba yokuceba nazo zonke izinto lezi. Khona kuhle ukuthi uphiwe inhlala kahle lapha ngaphansi komthunzi welanga, kodwa ngalokho kusuke sengingasho lokho ukuthi mhlambe usukholiwe noma ngoba nakukholwa kakhulu ukuze ube nazo zonke izinto lezi ezikhona ngaphansi komthunzi welanga. Ngoba abanye abantu kuyenzeka baphiwe zonke lezo zinto kodwa lezo zinto zingabanikezi ukukholwa. Abanye abantu bancishwe lezi zinto ebese bephiwa ukukholwa ngakho lokho. Ngalokho singasho ukuthi mhlambe kuyisono yini ukuceba, futhi singasho ukuthi mhlambe kulungile yini ukuswela. Manje-ke indaba kaNkulunkulu indaba nje ehlukile nehlulayo nje kakhulu ngaphezulu kwey'nto zonke. Kunomuntu oyayethi ey'ntweni ey'ncane ambonge kakhulu uNkulunkulu. Ngaye ngezwa mina insizwa ithola umsebenzi nje wokuthi iqoqa amatroli ka-Pick n Pay. Ngezwa le nsizwa ibonga kakhulu ithi uNkulunkulu impela uvele ezulwini, nyazi lwezulu. Hayi Nkosi, ngiyakubona impela uvele ezulwini, uNkulunkulu uNkulunkulu obangaphezulu koNkulunkulu. Angase ngiyibuza le nsizwa ukuthi hawu yini naye ayisithona, hawu kade kwasa ngufuna umsebenzi. Ithi namhlanje ngiyabonga Nkosi, ithi ngoba nakuyizwa ngikhumbula ngase ngiwuthola umsebenzi. Ngase ngibuza ngiphindelela kule nsizwa uthi umsebenzi owutholile wona muphi? Ithi le nsizwa hayi okuqoqa nje amatroli khona lapha ka-Pick n Pay. Ngase ngiyibuka le ndaba le nsizwa ngathi bakhona abantu abaphiwe indaba yokukholwa. Ukube kwakuyimi ngangiyothi emthandazweni yonke engiyithandazayo naseceleni nakho konke engikwenzayo kokuzikhandla, mawuthi uyangikhumbula iyona nto ubungangikhumbula ngayo le ukuthi uvele unginikeze lo msebenzi. Kodwa le nsizwa yayengaphiwe konke lokho, yakubona lokhu kona kuyikho konke kuyo. Yabonga yanconcoza uNkulunkulu, yathi Nkosi ngiyabonga. Kwahamba isikhathi ngathi ngiyayibona le nsizwa yanokushintsha emzimbeni. Ayisibonakala inonophala le nsizwa. Ayisivele igezeka ngaphezulu kwakuba yayigezekile. Bagezeka ke phela vele abantu baka Shembe
nabakhonza lenkosi enhle yamaNazaretha unyazi bezulu. Yayisigezeka nje lensizwa. Yayisivele yashintsha nje kwahamba isikhashana ngingayiboni kuthe ngibuyela kuleyo ndawo ngaphinda ngayibona ngase ngibona nje kwaMnumzane nje impela nomkhaba. Kufaneleke nje ukuthi mawukhuluma naye ukuthi engathi ungathi baba kodwa yenza lo msebenzi wokuziqoqela amatroli nje khona la esitolo. Manje ke izinto uNkulunkulu abanye abantu yenzeka abaphene izinto ezinkulu kakhulu bangabi nako ukubonga. Bathi kuhamba isikhathi ngezwe lensizwe sithi kade ngibeka imadlana ngifisa nje ukubamba okuyisiphongwana ke ngiyobonga emsamo nasedlozini ukuthi impela lingikhumbulile ngakwazi ukuthola lo msebenzi engutholile. Ngase ngisho ngithi bakhona abantu abaphiwe inhlanhla lapha emhlabeni. Lo muntu uthatha isiphongwana uya nasemsamo uyobonga edlozini ukuthi uthole umsebenzi kodwa komunye umuntu kubukeka kumsebenzi odelekileyo. Kunabantu namhlanje abanye abangena naseyinkampanini ezinkulu kakhulu bathola imisebenzi. Abanye bangena nasemkhandlwini mhlambe basebenza khona benza imisebenzi emikhulu kakhulu. Kodwa unana lokhu namhlanje abakaze babambe lutho baye nake emsamo bayothi bayobonga mhlambe edlozini. Akaze asondele nje uNkulunkulu athi inkosi ngiyabonga umsamo wakho omkhulu kangaka ongenzele wona. Kubona kuyafana nje. Kuhambe isikhathi ugcina uphela lo msebenzi ngendlela umuntu angayiboni ukuthi uphele kanjani. Aqala akhomba abantu ukuthi bamthakatha akhombe zonke izinto lezo. Mina nginebhadi kanjani akhomba abantu kanti cha kabongi. uNkulunkulu uthi ngizawusebenza ngisebenzela ukungaholi lapha kuwe. Idlozi limbhekile nalo lizosho njalo. Lithi lapha kuwe siyasebenza kodwa siholi. Sikwenzela izinto ezinkulu kakhulu kodwa ubongi awenzi lutho nje olukhombisa ukubonga. Manje ke inkinga lento ngoba abanye abantu njoba ngisho nje indaba yalensizwa lento yayibukeka incane kakhulu kodwa yayithatha lensizwa lento yayinkulu kakhulu. Ngabo lindoda mina endala ngelinye ilanga sathi kwelinye ithempeli elanezihlahla zomangwe sathi siphakathi inkonzo iphakathi kwathi gqadla kwafohloza izihlahla lapha phezulu kwathuka wonke umuntu. Kwase kwehle kanti kwehla igaqa zamangwa ziphephetha umoya zaseziphuka la zaseziphuma la elazimile khona. Sase sehle sinye safika sashaya sathi qhu la ekhanda kule ndoda yathi babaza kakhulu yathi awe Shembe ithe isathi sababaza lokho isabhenile kwashaya isinye lapha emhlana sathi bhu emhlana yathi sukuma le ndoda ibalenga ingane ke zihleze zihlekele esikhundleni sokuthi badabuka abantu babheka ukuthi awukwenze njani umntwana kahle kakhulu ingane awuyabaleka zihleka lento ingane zona yakhala kakhulu le ndoda thema ibuya ithi ngiyabonga kuNkulunkulu ungisindisile ngazi demon lini lona leli lokuba kuvele kwehla izihlahla zomangwe nje zongishaya ekhanda esinye zingishaye lapha emhlana uthi uNkulunkulu impela ukhona uyaphila. Wathi ehambeni kwesikhathi ngelinye ilanga yathola ithuba lokuthi ikhulume le ndoda ethempelini. Yayisizwakala ibonga khona lokho. Yathi ngiyabonga nje uNkulunkulu ezintweni angenzela zona. Wayisebala izinto. Uthe ezwakala wayisebala ukuthi ngelinye ilanga sathi silapha ethempelini uthi kwase kuwa igaqa zamangwe lapha zilandelana. Uthe esinye sangishaya lapha ekhanda esinye sangishaya lapha emhlana. Uthi sengibaleke ngabhena. Uthi kodwa uNkulunkulu wangisindisa nakhona lapho nakho namhlanje ngikhona ngiyaphila. Kodwa ngasinda ngishawa igaqa zamangwe eziwu2. Wezwe ibandla lisho lonke lithi amen. Bengazi ukuthi mhlambe wayethi kade ngishawa abantu ngendlamu zesibhamu eziwu2. Manje lento yayinkulu kakhulu kulo baba kuye ukuze ayibonge ngalendlela. Kodwa komunye umuntu kwakuyinto encane nje. Uthi awusengaze abonge lokho. Yini yona lokho ngaze abonge ukuthi ushawe igaqa zamangwe. Enye insizwa nayo eyawe ebhayisikilini yambi emsebenzini yamba ngebhayisikili yayisishibilika ngendlela yashibilika ngayo. Yayisiwa yawo impela kwadabuka nebhlukwe kwakhona okuvelayo ngikho kodwa lapho ukuthi kwavelana nani. Kodwa nje yayisiwa le ndoda yavuka lapha eyithintitha. Laphuka ibhayisikili. Yayisivuka lapha yalibuka ibhayisikili yayisincinciza yayisinikina ikhanda. Yayisimbonga lo nkulunkulu ukuthi impela ukhona uyaphila. Ngiwene ibhayisikili endaweni embi kangaka.
kwadabuka nebhlungu abantu bahleka ukuvele kodwa namanje ngisindile. uNkulunkulu impela ukhona uyaphila. Kwazwakala ithola ithuba le ndoda lokukhuluma phambi kwamaNazaretha. Yayisibonga ukuthi mina ngawe nebhayisikili. Yayisibonga le ndaba yayithi impela Nkosi ukhona uyaphila. Yathi impela Shembe uvele ezulwini ngoba ungisindisile ngiwa nebhayisikili. Bathi amen abantu kodwa abanye babe nalokhu nokuthi ngebhayisikili njawe ekulu sengaze alethi ubusibonga uNkulunkulu ngokuthi usinde wanebhayisikili. Kwahamba isikhathi waleqhubeka lo mnumzane mayethola ithuba nje akhulume bese efaka le ndaba yakhe ukuthi ngawe nebhayisikili mina kwane yagcina isihlaya nje le ndaba yalo mnumzane. Uthi nango-ke sukuma sezotsho leyo ndaba yakhe ukuthi mina ngawe nebhayisikili Shembe wangisindisa, mina ngawe nebhayisikili Shembe wangisindisa. Kanti lento yayinkulu kakhulu kuyena lo mnumzane. Nabantu abake bawo kulithola ukuthi uzowa estairs phezulu ko 3rd floor. Wayosakazeka phansi. Bavala amehlo abantu bathi ifile lengane. Kanti mhlawumbe uzothinteka nje umuntu kancane omunye aphuka umqala kuthinteke lapha nalapha yana avuke aphila abe khona. Ayibonge lento lomuntu uNkulunkulu ukuthi Nkosi impela ngivele ezulwini. Shembe wangisindisa ngisuka phezulu kangaka ko 3rd floor ngiyowa phansi wangisindisa ngalendlela. Nako ukujomba lokho ezintweni kubuye kusize kwesinye isikhathi ngoba ilento isipiliyoni sokujomba mhlambe lo muntu esuka lapha ko 3rd floor asakaze kashone phansi asindiswe nayiso nje ukuthi umuntu ojwayele ukujomba mhlambe esuke ezihlahleni eshona phansi. Ngaze ngicabanga okunye manje abanye abantu kuyenze komunye umuntu mhlambe kuyisikhathi sakhe nje sokuthi ahambe uthola ukuthi uzothi evele kade eme phansi esuka phezulu ezitezi sekade evele emi phansi nje avela umuntu phansi evele esuka phansi aqonda imlenze akhihliza amagwebu aqhwishe kabili kathathu athula ahamba umuntu emhlabeni. Isikhathi sakhe lese besifikile lo ephezulu 3rd floor athi Nkosi impela uNkulunkulu. Abantu bahlezi bewa besuka phansi bewela phansi vele bafe bahambe emhlabeni kodwa mina ngisuse ku 3rd floor wangishonisa phansi ngavuka namhlanje ngikhona ngiyaphila. Nkosi impela uNkulunkulu uvele ezulwini. Ngiyazula ezulu dumo nokubonga impela lungolwakho. Abonga umuntu anconcoze ngoba kuhle ukubonga amaNazaretha. Bonge ezintweni ezincane, bonge nasezintweni ezinkulu. Ubonge kukubi, bonge kukuhle. Nkosi busisi